Mpumalanga intshonalanga ningizimu bafowethu sanibingelela nisabelele amanyathini umuntu ngamanzi ukhasikazi ukubasiya kwezulu umqongo futhi efikele ikhaya intshontsha emsindweni ngijangisemncane ngeke sangilokotha bafowethu noma ngayinini la kufika khona lo mbukiso kuwena ngabe sekuseni semini ntambama siyakwamukela uhlelo sikreza gogwansile njengoba nazi ukuthi le ngosi yethu yamasiko amaciko kanjalo nendabuko yethu namhlanje ke bafowethu angihlalanga ngedwa kodwa ngihleli nodokotela bafowethu kodwa ngeke ngimchaze mina ngizomnithwa ukuthi asichaze yena dokotela siyakwamukela siyakubingelela ohlelweni ngisuka nokubingelela enhlanga sezantsi ngithokozise gogogo ngithokozise komkhulu ngithokozise endlondlweni cha ngibingelele nakuwe mphathi ohlelo amen mina ngumkhulu ubiyela kodwa uthwasele idlozi la kaMthembu kusho ukuthi ungangibiza ngobiyela ungangibiza ngomthembu akukho la khona khona akukho la kusuke konakele khona mhlambe made singene kakhulu nje ehlweni sanamhlanje dokotela ngiyafuna ukuthi ke sithinte kuqala ukuthi umkhulu ubiyela ubuyapi kahle kahle for umuntu ongamazi noqala ukumbona namhlanje umkhulu ubiyela ubuya kuphi la buya khona yena umkhulu ubiyela ngokuzalwa uzalelwe eMelmoti kwaMagwaza isibedlela ngakhulela khona eMelmoti emakhaya le ndawo kuthiwa kusembalini ngaqala ke 2004 ngahlala khona la eMthunzini esengikhona manje sengizinze khona kwaba iyona ndawo engihlala kuyo leyo kwathi 2016 ngaqala ngahamba ngothabatha lomsebenzi okuyiwona ongihlalise iminyaka ewu4 mangaphosisi ngoba ngihambe 2016 ngibuye ngoNovember 2 2020 njengamanje ngiyatholakala la eMthunzini ngiphinde ngibe nesigodlo eGoli eCosmos City hayi siyezwa omkhulu ukuthi ubuya eMelmoti kahle kahle la uvela khona straight indabuko yami leyo umntana ekhehle impela mkhulu uyazi ngoba ngeke ngaveza ukuthi ngaphambi kwesiqale elokuzaneni ehlonisa namhlanje bengifuna siqale sidlule ukuthi umkhulu ubuya kuphi ngoba njengoba iziningi izinto ezenzakalayo nanokuthi ngithe angifuni ukuthi sikhulume emgwaqweni ngifuna size straight kwi-surgery yakho la osebenzela khona lokhu ke babukele sikwenzela ukuthi umkhulu noma ngithiwa uthola umuntu athi ungumkhulu umcela oqala ukuthi akakakuvezele mhlawumbe kungaba ijazi elivelayo libona njengamanje kungaba le ndoda ekhamse ngemuva noma ngayini but ukuba nesiqiniseko sokuthi ukhuluma nomuntu ofanele ngoba kuningi ukugebenga okwenzakalayo njengamanje abantu babeduke beyongena kubantu abarong nabengasho sendaweni erong kodwa ke bengifuna siqale silungise leyo ndawo mkhulu ngifuna singene kule kuningi ukukhulunywa ngifuna siqale kumehluko mawukuthi ukhona umkhulu yena ngokwelapha ukwesiphi isigaba noma ukusiphi istage ngoba ngeke ngizokuthiwa kunabathandazi kunezangoma kunezinyanga kunabogedle kunani nani unabathakathi umkhulu ungena kuphi yena kulezi zinto esisithe sayibala nanokuthi yena uma engena uhluke kanjani lezi zinto okanye zihluka kanjani ukuthi ukhona umehluko phakathi kwazo mntana ekhehla mina ngokomsebenzi wami ngisangoma ngumthandazi kuloko kogedla kukhona kodwa kuumsebenzi engakaze ngiwamukele mhlawumbe ekuhambeni kwesikhathi engizowamukela kodwa ohambeni lami ngenze umsebenzi wobungoma ngaphakamisa isithunywa okuyilapha engumthandazi khona mntana ekhehla okusho ukuthi umadala uyisangoma phinda abe umthandazi impela kunjalo mntamkhulu ngoba mina mangizolapha umuntu isikhathi esiningi sengathi ngingaba umuntu osebenzisa amanzi kuqale ngimhlambululo ngoba zikhona izinto ezike zithi mayifika kumuntu uthola ukuthi umuntu kunemithi eminingi esisemzimbeni wakhe wena mawuzophinda futhi ufike uthi uyamlapha umuntu umfaka umuthi kanti akahlambulukile uke ngalapheki mase kuthiwa hayi
umkhulu ubiyela akasebenzi noma imithi awusebenzi noma umuthi awusebenzi kanti umuntu hayi akekho umuntu ongasebenzi kuyena hayi impela ke ngiyabona okay so before siqhubeka ngiyafuna ukuthi ngase sicaciselekile ukuthi umkhulu wenza kuphi usangoma phinda abe umthandazo ukuphi umehluko phakathi kwesangoma nenyanga okanye nomthandazo umehluko phakathi kwalezi zinto umehluko omkhulu noma ungekho omkhulu kodwa wona umehluko ukhona mntana ekhehla ngoba lapha okushiyana khona umthandazi mawumthandazi kuphela umuthi kungawusebenzisi ngoba usuke umuntu omoya ukusebenzise iwasho abanye abathandazi basebenzisa amanzi kuphela masibuya siza la eminyangeni inyanga ayihloli ayibhuli uyafika wena uthi nenkinga ngiphethwe ikhanda nginenkinga ngiphethwe isisu nginenkinga ngiphethwe ingalo ngiphethwe ibhowu inyanga ke ibisithatha into wena uyitshena yona mesiya kulapha lapha emngomeni uqala phansi sibheke before noma usushilo wena ukuthi uphethwe ikhanda sifuna ukwazi ukuthi leli ikhanda lisukaphi ukuze likuphathe ngoba ngizothi mina wena uphethwe ikhanda mhlambe ikhanda lombhulelo ngoba kuyenzeka imithi ayifani kunekhanda ikhanda mhlambe othunyelelwe ngalo kunento ethile abakuthumelele ngayo uthola ukuthi wena uphethwe lelo khanda mina sengithatha umuthi ngiyakunika kanti nginika umuthi osiza ikhanda ngoba akufani mkhulu ukuthi kufike bala ekhaya iphethwe ikhanda ngamsiza mina kulelo khanda limphethe uthola ukuthi izifo ayifani ukhona umuntu ofike ephethwe ikhanda okuyikhanda mhlambe lemoya engikwazi ukuthi okay leli khanda ngalapha ngokuthi ukhona umuntu ophethwe ikhanda lokuthi uyeqisiwe lo muntu unomeqo ikhanda lomeqo nekhanda lemoya akufana kulaphi ngendlela efanayo so ingakho ke mawuyisangoma wona kumele uqale phansi ubhule wazi ukuthi lento isukaphi ukuze ifike la mntakamkhulu ngiyayibonga ke mkhulu ngoba usungiphendule nombuzo wami ebengisathi ngizoba nawo ukuthi kubaleke ngani ukuhlola kodwa ke usuzowuphendula ke hayi akusenani ake siqhubekele phambili thokoza so mkhulu ngoba usho ukuthi wena uhambile wawufuna lo msebenzi wathi 4 years mawusho i-degree le thokoza kulesikhathi uhambile wabuya mhlawumbe iziphi izinto osithe la eminyangeni wayibona isikhathi esiningi ekuthiwa nje zihlupha abantu kuthiwa le ihlupha abantu isikhathi esiningi abantu evama ukubahlupha la eminyangeni into ehlupha abantu kakhulu umbuzo wakho omkhulu ujulile kakhulu ngiyawuthanda into ehlupha abantu la eminyangeni inkinga esibhekana nazo sike sibhekane nokuthi umuntu isikhathi esiningi uthunyelelwe ngesilwane kunezilwane ke mkhulu ongizima ukuyilapha izona zinto ezihlupha abantu uthola ukuthi umuntu izinto zakhe ivalekile umuntu bambelethisa isilwane ngoba la ngaphandle kunabantu abagangayo kwangempela umuntu mayikubelethisa isilwane uthola ukuthi uthola ukuthi mayikubelethisile leso silwane awukwazi mhlambe ukuqhubeka nempilo mawuthi uyaqala uthola imali lesisilwane siyayiphebeza imali mawuthi uyaqala uthola umuntu obambisene naye othandweni ngeke ngibukhethe ubulili kodwa umuntu obambisene naye othandweni uthola ukuthi lesi silwane siyamphebeza sona ngoba wena ukanisiwe sona ubelethisiwe sona iyona nto ke leyo kakhulukazi engayigcizelela la ebingomeni esibhekana nayo okuyisifo okubanzima nokusikhipha ngoba ukuthi uyasikhipha kwesinye isikhathi uthola ukuthi sibuya kuwena sizoshaya wena lesi silwane mkhulu okusho ukuthi abantu abaningi banenkinga yezilwane khehla ngingaqinisekisa impela lapho kubuye kube nezimo ke esibhekana nazo uthola ukuthi la ebingomeni uyafika egcekeni lomuntu leli igceke lomuntu wena uze ngokuthi la uzocupha uthola ukuthi uzothola ukuthi leli igceke lingcole ngalendlela le engaphekwa amandla wena usuke uyitshena ekhaya ukuthi uzokwenza leyo nto sekumele uqale phansi ke mkhulu manje ubatshena ukuthi njengamanje sesenza ukuthi manje ngoba la emngomeni sizosiza sizolapha kahle mntamkhulu okay ngifuna ukuzwa kuwena mkhulu Stress ngoba usuvezile ukuthi abantu abaningi banenkinga yezilwane asithi nginakho nginenkinga yesilwane manje ngiyakwazi ukuza kuwe mkhulu ukuthi ungilekelele kuleso simo esifana naleso mntamkhulu khona kuyenzeka impela khehla lami
into efana naleyo siyakwazi ukuthi umuntu simlekelele kuleso simo leso noma kuleso silwane asuke ebhekene naso ngaleso sikhathi mntana ekhehla. Hayi, okay. Ngoba manje ngifuna ukuya nakuleyo sizoyincenga nje kancane. Kwabaqala ukufika bafowethu nani ngiyanamukela. Seyilo uhlelo siqeza gogwansile sihleli nomkhulu. Uthe umkhulu ubiyela phina bomkhulu umthembu. Kokubili lokho akukho kuyinhlamba. Sikhuluma ngakho kwelapha ngokwesintu. Mkhulu ngoba bosashilo ukuthi bengisabuzile ukuthi umuntu wenesilwane wazi ukumlekelela wavuma. Ake sithi nakho umuntu ke unankinga esilwane manje uyakudinga ukuthola kanjani ngoba ngiyafuna ukuthi sihambe ngendlela usho ukuthi uthola kanjani sihambe usho uthola kanjani. Umuntu okudinga ukuthola kanjani? Umuntu ongidingayo umntakamkhulu uyakwazi ukuthi angibheke ocingweni. Ngiyatholakala noma ngingengizisho inkundla zokuxhumana ngokwehlukahlukana kwakhona kodwa ke kuyizinkundla zokuxhumana khona impela ngiyatholakala kodwa kakhulukazi ku WhatsApp. Ngiyakwazi ukutholakala kule number ka WhatsApp ngiyaphinda uyakwazi ukuthi uphinde ungifonele kuyo. Futhi ngitholakala ku 079 777 bangaki labo 7 abathathu okay 777 kube u08 kube 90 iphelele mntamkhulu. Hayi kulabo abahlulekile ukubamba njengami kulungile ngizonibhalela la ngaphansi escreenini ngicathi niyayibona njengamanje yavela lapha escreenini kunina. Inamba kamkhulu athola la kuyona. Uthe umkhulu kuphi njengamanje? Njengamanje ngisemthunzini obanjeni e2010 isigodi. Kodwa umuntu ofuna ukuza nje uzokuthinta ocingweni bese esho. Umuntu ongidingayo uyakwazi ukungithola ocingweni. Mase siyabonisana ukuthi ufika kanjani ekhaya. Okay. Hayi mkhulu. So besekuleyo ukuthi abantu banenkinga yezilwane. Uyaye uze kuthiwa kunomuntu angazi ipoliyana noma kwenzakalani. Kusokwenziwani lapho yini leyo? Uma sikhuluma ngepoliyana emkhulu sisengasho futhi ukuthi kuseyiphathi yazo izilwane nayo leyo ngoba yinto esuke ithunyelwa kuwena ngaleso sikhathi okuyinto abakwazi ukuyithumela ngomoya ingakho bethi ipoliyana. Yinto esuke inezilwane phakathi ezihlukahlukene abakwazi ukuthi bakuthumela bakubize ngegama ngaleso sikhathi. Mayifika lento kuwena ifika ihlukumeza umzimba ngalendlela yokuthi wena kumele uzuhayize. Ngesikhathi uhayiza yizo lezi zilwane ezisuke sekwenza uhayize ngaleso sikhathi. Usakuleyo ukhayiza omkhulu baningi abantu esiye sibabone behayiza emva kokuhayiza kwabo uzwa kuthiwa sebayathwasa. Ngifuna siye kule wonjani umuntu othwasayo ofuthi uthwasa makwenze njani? Ngiyabonga ke mntana ekhehla lapho ukuthi uze uhambe ugcine ufikile kulowo mbuzo. Kwesinye isikhathi thina mkhulu ngizobala nje zonke zangoma ngeke ngikhiphe ngaphandle ngoba iphutha lekumuntu mkhulu sonke sinawo amaphutha kunjalo. Nathi siyazenza izinto egcineni sibone ukuthi hayi le ngiyenze ngoba nakho bephoqa ukuthi ngiyenze kodwa akuyona. Njengakho mkhulu lo mbuzo wakho ukuthi wonjani umuntu othwasayo kwekwenzeka umuntu efike ehayiza kanti uhayiziswa idlozi. Uyamuzwa umuntu ngesikhathi efike ehayiza indlela akhuluma ngayo uma wena uyilanda esimeni somoya ngoba ezinye izinto ayidingi mkhulu uma uyibheke ngokwenyama sengathi ungayibheka ngokomoya. Mntakamkhulu. So lapha ekuthwaseni lapha umuntu uyamuzwa ngesikhathi ehayiza ekhuluma ukuthi cha la ngikhuluma nekhehla ngempela. Uyamuzwa ukuthi la ngikhuluma nekhehla kodwa manje eliphenduliwe mhlambe ngisho ukuthi eliphenduliwe lenziwa umdliwa ngoba kunamadlozi afika kubantu uthola ukuthi idlozi elisetshenziswe idlozi lelo seliphenduliwe lenziwa umdliwa okuyidlozi kushuthi elingasasebenzi. Lapho ke kube lula ke mkhulu ngoba uyakwazi ukubona ukuthi okay njengamanje isilwane lo uyahayiza yizo lezi ipoliyane yilo leli dlozi elingahlanjululiwe elumdliwa ahamba nalo. Ngoba thina sisigcina ke ngenxa ukuthi umuntu ufike ebhonga la ekhaya sithi thina hayi cha idlozi ngoba ukhona umuntu ofika ebhonge ethule ebhonge ngalendlela yokuthi uyeza ukuthi cha idlozi kodwa manje esimeni somoya mawuthi uyabheka ngathi idlozi ngoba ezinye izinto mkhulu sizenza
njengoba ngishilo ukuthi uyazenza ubone egcineni ukuthi okay la khona kwakuyidlozi elivalelekile onzima ukuthi liphume uyabhonga kodwa akakhulumi uthola ukuthi ubhonga kakhulumi kanti ilesi silwane siyasaba ukukhuluma phambi kwakho wena gobela noma wena nyanga esisuke sibhekene nawe ngaleso sikhathi so uthola ukuthi sekunzima ke wena ukuthi ubone njengamanje ukuthi lo muntu ilezizwe noma ilomdliwa lo omenze wahamba waze wafika la noma lezizwe zithunyiwe lezipoliyane zithunyiwe ukuthi mayifika la ekhaya lo muntu akafike ezenza idlozi ukuze azocekelela wena phansi ingakho ke thina zangoma sigcine sesibekwa amabala ngoba kwesinye isikhathi mkhulu uyafika umuntu egula ngalendlela le eyisimanga mntamkhulu ekhomba ukuthi lo muntu udinga iclinic uthola ukuthi lo muntu yidlozi mhlambe umisele lawo magobongo azosho ukuthi lo muntu yidlozi noma mhlambe udinga ukuyocheckwa egazini kahle ingakho ke thina zangoma sigcine sesibekeka kabi hayi yabona umkhulu manje uza nayo ihlubodlubo khasini ngoba ngikholwa ukuthi baningi abantu abanemibuzo engaphendulekile kodwa ke ningabe nisakhathazeke nginilethela udokotela uthe ulapha ngobungoma phinde laphe ngobuthandaza ngicanga ukuthi yonke lemibuzo eninayo nizophenduleka kuyona nawe ngicela ukuthi lapho nje ububukela njengamanje mawuthi ukhona umbuzo onawo okanye khona onge-understand bhala kwi-comment section ubuze udokotela mina ngizomlethela imibuzo bese iphendula yonke imibuzo yenu and kokunye ungamthinta enombolweni yakhe nansi kwi-screen yavela lapho kuwena mawuthi khona ufuna ukubuza kuyena mawuthi unenkinga uphinde futhi uyireport kuyena so dokotela sithi senze njani ukugwema ukuthi noma senze njani ukunciphisa ukuthi ukuthwasa kwabantu abangamele ukuthwasa senze njani ukugwema izimo efana nalezo mntakamkhulu umbuzo wakho nawo futhi ngiyawuthanda kakhulu ukuze sigweme le fashion isikhona esikhathini samanje ngoba umngoma mkhulu sekuyifashion sesestyleni umuntu usejabulela ukuthi ngibonile umkhulubiyela usemncane ngimbonile uyisangoma nami ngiyayithanda le yanta yenzayo kanti ukuba isangoma akukho mnandi thokoza akukho mnandi ukuba isangoma ekugwemeni ke ekuthenini sithwasisa abantu ake sibabheke abantu ngoba abanye abantu ungenwa amadlozi akufani idlozi seliyakwazi ukukuthwalisa izikhwama lekuse emzini womuntu balifike lakhuluma nawe lakutshena lathi umuntu ongakusiza iloya elinye idlozi liyakwazi ukuhayizisa umuntu uhayiza uzuyongena emzini womuntu sengathi ke thina bogobela noma thina zangoma noma thina inyanga umuntu mayefika ethi unedlozi uzothwasa sengathi singaqala simbheke kuqale simbhekisise ngoba lento yokuthwasisa sigcina singcolelwa amagama ethu sizangoma sonke ngingayibali mina ngedwa ngoba amagama omngoma asengcolile manje ngale fashion isikhona yokuba izangoma sengathi singanciphisa impela singabheka ukuthi umuntu ngoba simthwasisa ngoba kufanele angiphiki khona la emngomeni sibheka imali kodwa umuntu mayesefikile usummisele lawo magobongo lawo ummisele wona awukummisela ungamfakeli inyongo lizokhuluma lo nidlozi ukuthi likhona noma likho emva kwalokho lo muntu uyakwazi ukumthatha abuyele ekhaya kubo ngoba ayikho into osuke uzomenzisa yona esikhundleni salokho umoshela isikhathi nemali iyabazali ngoba kusuke ngaseyona imali yakhe futhi ngolimi nje olululo uthi udokotela uma kufika umuntu enenkinga mhlawumbe yongabe ubhongi nabo hayizi nabufike kanjani kodwa kunento yokuthwasa phansi uthi ake kuqale kuhlolwe kuqala ngaphambi kwento eningi futhi ake kuqiniswe ekuhloleni ukuze kubuke ukuthi lo muntu ngabe umele yini ukuthi enziswe lento kufuze ngabe uyayenza okanye afuna ukuyenza yena ngaleso sikhathi hayi kezwakala dokotela so engikufunayo okunye dokotela engifuna ukuthi sikhulume ngoba kundiziningi ihloko enginazo engifisa sikhulume ngazo and singayikhuluma kushona ilanga kodwa ngifisa nje njengamanje udokotela ubese esesiphendule eminye imibuzo yethu asicacisela kwezinye izinto yena ngoba umuntu abonje mina mungangibuza manje ngikwazi ukuyenza ngokutshela ngikwazi uku-interview umuntu yonke engikwazi ukuyenza ngigarantile
yebo. So ngiyabonga umkhulu ukuthi yena la ekwelapheni nomkhulu iyiphi into osho ukuthi umuntu uma nenkinga umesefike kuwena usuke sefike la kugcina khona ama class yiphi into oneshow ukuthi le okanye iziphi izinto awuthi udokotela mina ngiyakwazi ukuzenza mina. Ngiyabonga lapho mntakamkhulu, cha izinto mina engikwazi ukuzenza ziningi, kodwa njengoba eshila umkhulu ukuthi yena into akwazi ukuyenza okwangempela ukwenza interview. Yeah. So nami into eng100% kuyona. Yeah. Mhlambe zimbili intathu mntakamkhulu ngenqamba manga. Yeah. Lapha ya ngeke ngakhuluma ngesilwane. Lapha ekhipheni isilwane ngiyayigaranta. Ngiphinde ngibuye ekusebenzeni igceke lomuntu yinto engiyaziyo futhi leyo straight. Ngibuye ngize lapha ya ekulungiseni imimoya. Iyona nto engathi ngiyayazi noma ngingeke ngibe nayo show ngoba abantu abenzi ngendlela efanayo, kodwa iyona umsebenzi engayibala njengamanje ukuthi ngiyayazi. Mase ke ngibuya lapha ekubhuleni. Cha lapho ke ngiyayigaranta ngempela ke lapho. Siyabhula straight. Hayi siyabhula azidlali. Hayi kuyezwakala mkhulu. Ngiyafuna futhi siyiphinde kule ngoba ngeke ngasho ukuthi sohlala sihambe siyisho ukuthi umkhulu utholana kanjani. Kwaba kufunayo yipi inombolo funa siyiphindeni. Inamba mntakamkhulu u079 079 777 777 08 08 90. 90. Ya ngiyatholakala 24/7 nango 12 phana amabili. Impela mkhulu uyakwazi ukuthi ungivuse ngivuke ngenze lo msebenzi enguthunyelelwe ukuthi ngizowenza. Ngizwe eqena umkhulu ebala ukuthi unanesigodlo eGoli uyayimise kanjani ngoba njengamanje methu semthushu ukuthi useNatal asithi kunantu abaseGoli abakudinga uyayimise kanjani ngoba unegodlo ezimbili futhi eyiqhelene kangaka. Into engike ngiyenze ngizame ukuthi mhlambe uma abantu bekhona eGoli ngiyakwazi ukuthi ngibacele ukuthi ngiyacela ningibekezelela, ngiyazi ukuthi niyagulelwa, kodwa ngicela ningibekezelela noma izinsuku ezimbili ngishaye ngigibele ngihambe ngiyoshaya ngale ngoba ihashi njengamanje lisenenkinga, so sengeke ngisebenzise into eyisimo samatekisi. So usebenzela ngapha uphinde ngiyosebenzela eGoli, kodwa isikhathi esiningi sengumuntu obaseGoli. Yeah, kodwa ke bengifuna ukuthi ngibuye ngizophilisa abantu khona la eNatal futhi kakhulukazi manje. Ngoba usho nje mkhulu unesigodlo eGoli, kodwa ngicabanga ukuthi lokho mhlawumbe sazokukhuluma ngasese, mhlawumbe sobuya nakho sesibuya kuyinkulumo yethu enye yesibili sobuya nayo. Mina ebengakufisa mhlawumbe engakucelela nabantu ukuthi mhlawumbe kodwa kuyana ngabe uthi bona bathini. Bengifisa ukuthi wenze isonto ngapha, wenze isonto ngale, isonto ngapha, isonto ngale, kodwa nabazosho abantu ukuthi bona bathini futhi yonke leyo nto uziyenzeke kulele ngakubona. Besilana ke mkhulu besithi ezintweni okwazi ukuzenza straight wasusibalela ukuthi cha onesilwane impela umuntu uyakwazi ukumlekelela esimene esifana naleso. Wathi igceke uyakwazi ukujimisa, wasubala nokubhula. Wathi ekubhuleni siyahambela asidlali lapho impela mkhulu. Mhla usimpe mkhulu angithi nje umuntu ohlushwa isilwane iziphi impawu abona ngazi ngoba mhlawumbe kokunye ngeke ngikwazi ukubona, mhlawumbe angizange ukuzobhula kodwa isilwane nginazo. Iziphi mhlawumbe impawu engabona ukuthi cha la ngihlushwa isilwane. Lapha ehlushweni isilwane kunokwenza ngendlela engafani. Ukuthola ukuthi mawulele ebusuku uyayibona ulele nomuntu wesilisa, wena umuntu wesifazane, wena umuntu wesilisa uyayibona ulele nomuntu wesifazane, kodwa manje uxakeke ukuthi kanjani. Kwesinye isikhathi ke abanye bake bethi mhlambe ngilale ngimcabanga lo muntu, kuye kwenzeke ubone umuntu ongakazi umcabange nokumcabanga, uthola ukuthi lesi silwane sesifikile ngaleso sikhathi sizokusebenzisa wena ngoba izona indlela lezo zona ezifika ngayo zizosebenzisa. Kuye kwenzeke kwesinye isikhathi uma umuntu wesifazane uthola ukuthi uthuhleli uyibona sekuna something ngezansi mhlambe esithweni sakho sangasese, uthola ukuthi lo muntu uselalile nawe ungamzwanga wena. Kunendlela mkhulu ezihlukahlukene
ezenza ngazo lezilwane kuthina kuya ngokuthi umuntu usithumelele wasikhulumisa kanjani ukuthi Sophia senze kanjani kuwena. Kuye kwenzeke kwesinye isikhathi uthola ukuthi mawulele uyazizwa umuntu ocindezelekayo iyafika lento ngenza isibonelo mina ngingakabi kulomsebenzi yayifika lento mhlambe kwamabili noma kwelokuqala ihora ebusuku lento mayifika ifike izenze into engathi iyahlala kumina la esifubeni kodwa iyangiginya uthola ukuthi mangithi ngiyabhaquza kubhaquzeki ngiyamemeza ngimemezeki isuke isifikile leyo nto ngaleso sikhathi isizokwenza lento ezoyenza abanye ke bake bethi kusuke sekufike umoya omubi vele isuke iumoya omubi lento mayifika ngoba isuke isilwane esithunyelelwayo kuwena khona. Mhlawumbe ke ngaphandle nje ukuthi ngikinyeke mangilele mhlawumbe noma ngiphuphe ngilele nomuntu mhlawumbe ngokwempilo nje general akukho mhlawumbe engakubona mhlawumbe izimpawu ngokwempilo nje ngaba mhlawumbe umsebenzi mhlawumbe kukhona engizamayo empilo noma kanjani akukho lapho mhlawumbe singangiphazamisa khona into ezinjalo. Lapho mkhulu kuyenzeka uthola ukuthi uyasebenza isona esigijima phambili kubaphathi mhlawumbe sikwenze ube inyamembi kubaphathi uthola ukuthi uyafaka ama-CV yakho bayakuthembisa kodwa ngalesi sikhathi sekumele bekubize uthola ukuthi sekugijime sona phambili sayovala izinto zakho uthola ukuthi ngapha kwezothando uyaqala nawe uyashela ngesikhathi intombi isizokunika ucu ifike lento yona phambili ikumoshele mkhulu. So South Africa bafowethu impumalanga intshonalanga eningizimu inyakatho ngithi mina kini wawusahleli phansi wawusafuna ukuhlunyezwa isibani ngoba phela nangu udokotela uthi uyakwazi ukuyenza lento uthi uyakwazi ukukulekelela ngoba ungathola ukuthi ngoba uhleli nje ungasebenzi mhlawumbe awunamuntu nophila naye mhlawumbe awunawo mhlawumbe nengane mhlawumbe iso lesilwane nawazo wazi kanjani ngithi mina kwena musu ukuhlala ke phansi nangu udokotela ngikulethele yena sukuma la ukhona ushili nazi inombolo zakhe escreen ziyavela njengamanje mthinta uthe nango 12 ebusuku uthe akanankinga yena uthe uyamthinta nango 12 partner amabili uyakwazi ukuthi umthinte bese ubika inkinga yakho ukuthi yini inkinga futhi ungasizakala kanjani bese nixoxa nodokotela lokho manje ke musa ukubhayiza ke wena musa nje ukubhayiza ngikulethela udokotela ukuthi azonilekelela ngoba ngisho ukuthi munemibuzo umbono noma kukhona ezinye izihloko ofisa sikhulume ngazo zibhale ku-comment section sibone senza kanjani nodokotela. Dokotela ngiyafuna nje ukuthi sesizoyivala ngoba sawunika nabantu ithuba nabo ukuthi bekhulumisa idlabo besho imbono yabo kuma comment imibuzo nezincingo futhi sisayilindele isazongena kubantu ngoba sithe na silokhuze isilwane negceke siye kule yegceke legceke kubaleke ngani ukulokhuza ukujimisa igceke. Ekujimiseni igceke kubalekile kakhulu ngoba ezinye izinto ezisuke iphila egcekeni ngaleso sikhathi uthola ukuthi unemfuyo uma ungaliqinisanga igceke mayisifikile lento egcekeni iyakwazi ukubulala imfuyo iyakwazi ukubhidliza egcekeni yonke into ekhona iyakwazi ukunenza nini egcekeni ningazwani nibe abantu abanokhuzayo abaxabanayo ngaso sonke isikhathi uthi uyahamba yakubantu kuthi ekhaya kufuneka inhlambuluko ekhaya kunesilwane ekhaya aliqinisiwe igceke lento ngendlela ebaleke ngakhona ukuthi kuqiniswe igceke ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthola ukuthi abantu abadala basekho egcekeni sebengaphandle nina manenza umsebenzi kuyafana nokuthi nenza amaphathi ngoba igceke aliqinisiwe ngalesi sikhathi kumele nenze umsebenzi nenzele abadala basekho bangaphandle ngoba bathe bayafika ikhaya aliqinisiwe ngale ukuthi bafika ekhaya aliqinisiwe ngalesi sikhathi ikhaya lingaqinisiwe umuntu nomuntu ofuna ukuthumelela imithi yakhe ofuna ukuthumelela izilwane uyakwazi ukuyithumelela ekhaya elintekenteke usho ukuthi umuzi mawungaqinisiwe kuba indawo yokudlala umuntu nomuntu umkhulu la afuna ukutesta khona umuntu wakhe utesta kulelo khaya ngoba akusili ikhaya kunzima ndoda manje ke mkhulu
ngoba ngiyengavela ukuthi sesigoqa nje babukeli bethu lapha emakhaya ngoba ngiyengavela abaqala ukufika ngiyacela besubscribe i-channel MD Media uhlelo sikweza gogwansile sihleli nomkhulu ubiyela Mthembu nebonga imbili endoda athi iganile ubiyela Mthembu kodwa udokotela wethu bafowethu osemncane kodwa namagalela amakhulu ngendlela eyisimanga nami ngisengithe cha angisondele kule ndoda bese ngiyithatha ngiyibeka phambili ezweni ngoba ngiyakholwa ukuthi bakhona abantu abaningi abamdingayo abadinga usizo lakhe nengikholwa ukuthi baningi azobalekelela kusuka manje kuya phambili ngoba sisazoba khona naye udokotela ngisawulokhu ngimbuyisa kokunye mhlawumbe ngezihloko zami engifika nazo kuye ngezihloko zenu ngoba yena kumele ezwethini ukuthi thina sithini noma nina nithini ngoba udokotela wenu ushilo uthe wahamba 4 years bafowethu yofunda umsebenzi usho ukuthi into ayakhuluma ngayo uyayazi akayilinganisi. So dokotela njengamanje uDisemba usuyaqala baningi abantu ade befisa umuntu bethi kulonyaka mina bengifisa ukuba nemoto kulonyaka ngifisa ukuba nomuzi kulonyaka bengifisa ukuqala ibhizinisi. Izinto azenzekanga dokotela unyaka siyawuvala manje akukhona abantu abangakwenza sesivala unyaka ukuthi makuqala unyaka wakhe uqala ube lento ayifisayo. Lapho mntamkhulu into engayisho ukuthi umuntu akasukume ayithintithe uthi mawuqala unyaka yena usewumuntu omusha ozelwe kabusha usewumuntu ohlambulukile usewumuntu oyisusile zonke izinto ezikuyena useyisusile imithwalo ebikuyena usesukumile wahamba wayobheka into zakhe ngoba umuntu obhekayo ukuthi kahle kahle yena lonyaka azowuqala ufuna ukuqala kabusha ufuna ukuqala umuntu ohlambulukile ufuna ukuqala umuntu oklinile nomzimba wakhe uqobo ukuze azoqala impilo entsha azohamba uyofaka ama-CV aqashwe naye asebenze njengezinye ingane abe umuntu naye odrive imoto njengezinye ingane. Ngithi-ke mina enhla nasezansi sukumani nonke nithintithe nibheke lapha okushoda khona akusokani ngenasici. Amen. Kodwa ngithi sukumani nonke nizwile bafowethu udokotela uthe akungahlala umuntu ungavumi unyaka uvalwe wena usawulo umuntu oqala unyaka kunjalo ubone kuningi obokufisa akwenzekanga kuze kube imanje mhlawumbe usebenzanga ubhizinisi alivukanga imoto ayikho umfazi walo utsholiwe umuza wakhiwe kodwa manje ubukufisa unyaka uqala uthi udokotela sokuma unyakaze ugijime nawe njengezinye ingane uthi unyaka uqala uvalwa kube ukuthi wena usunyakazile konke bekukubambe kulonyaka kube ukuthi uyakususa okanye uyageza ukuthi unyaka mawuqala uqalwe umuntu okahle. Siyacela abafikayo bafowethu besubscribe ku-channel MD Media TikTok Facebook na YouTube uhlelo siqeza gogansile sihleli nodokotela Biyela Mthembu. Dokotela sesivala nje awugcina khehla lami njengoba kuza ikhathi kancebe jana. Awugcina engawasho noma engawabeka ngoba ukukhuluma kufana. Engawabeka ukuthi ngiyacela ingane zakwethu kini nonke enibukayo le channel iMD ukuthi simeseke umdolomba kakhulu umuntu oyimisele ngempilo niyabona. Ngiphinde ngicele kubo bonke abantu abagulelwayo ukuthi ngiyacela sisukume sikhuleke uNkulunkulu singamkhohlwa ingane zakwethu singamkhohlwa kakhulu ngoba kuyilezi ikhathi zika December ngiyacela sinciphise uphuzo uma sizoshayela. Ngiyacela umuntu nomuntu abheke lapha ahamba khona izitha ilapha ezibaningi khona. Siyakwazi ukususa izimpi koGoli siyakwazi ukususa izimpi koThekwini kodwa sizoyiphetha la emakhaya. Ngiyacela ke uma umuntu enempi nomunye akabhekane naye ngaleso sikhathi hayi ukuthi kugcine sekuyimndeni ethelelwa amachaphazelo singane zakwethu. Siyabonga mkhulu ngamazwi akhaliphile kakhulu engicabanga abaningi bayawadinga ngoba kuyikhathi zika December. Bafowethu uthi udokotela singangena emotweni sesiphuza utshwala asingasuki nezimbi zale koGoli nakoMathekwini emafemini size nazo la emakhaya. Asisuke nje le lasuka khona sife emakhaya siphila fesiwe abantu singafesi suse
udweshu. Bekumnandi sihle nodokotela umkhulu uBiyela Mthembu. Simlindele bafowethu kwisiqephu futhi esilandelayo, ngoba ngishilo ukuthi ngiyanicela kuma-comment nisho imibono yenu, imibuzo njalo njalo. Ebese futhi nimthinte udokotela, ungathuli ngoba eseshilo ukuthi uyakwazi ukwenza lokho, akukhona kodwa akwazi ukwenza lokho, kodwa ngenxa yesikhathi angeke sikubale konke ngelanga eli-1. Ngoba ngithi sisawuhlala naye, sisawungena sijule futhi nakwezinye izihloko engikholwa ukuthi niyafisa ukuthi sikhulume ngazo, nani enisazosinika zona, nemibuzo enisazoyibuza kuthina. So njengamanje bafowethu ngifisa ukusho ukuthi bekumnandi sisonke, sihlale kahle ohlelweni, ngiyanamukela mase siphuma. Ngiyagcizelela abafikayo abasubscribe Facebook, YouTube, TikTok, MD Media uhlelo Sikhweza Kokwansini. Siyabonga.